Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Into anase Kings batsumtimandi mabuyu bambolunye uhlase. Ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na. Couple switching phones mntanami. We are in the streets of Soweto bafethu and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger Cream de la Cream. Ufuna ukwenza sure ukuthi uthela itswayi phakathi bafethu. It's going crazy. It's going bananas. It's a purple looking mtanami. Woke up early in the morning, as you all know. CMTV King Ginger _SA on Instagram. Angvangi one bafethu ngiphethe njaya Musa and we are gallivanting the streets of Soweto and we are looking for the fabulous king abantu abathanda the dilly king. Ukuze bafethu yeah like asike niyazi ukuthi story siqala manje. So ngade vele ngipakile so I don't know or umntwana uyafika la ekhasi or mhlawumbe uze ekhasi kaMjida but they've been and I can't wait to start. Boom! Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Into anase Kings batsumtimandi mabuyu bambolunye uhlase. Ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na. Couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV. Bafuna ukuthela itswayi phakathi. Say bafethu ayikhali Musa Issue. Hi guys, sanibona ninjani mfethu Ukraine Prime shap mina nguJinja mfethu igama lami yabo so ngivane out yami wena mfethu usongi angadina mfethu camera mfethu so I'm a YouTuber so I go around asking people questions ukuthi are they dating for my show so can I ask you for questions? Are you guys dating? Yeah. Oh umuntu wakho mfethu? Yeah umuntu wami. No perfect so kuna manga mfethu igama lakho? NguThidi. Bani? Teddy. Yeah. Teddy man. Teddy. Where you from my brother? I'm from around here, Shawel. Like Shawel? Yeah. Is ninja Shawela bafethu. Shawela stand up. It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Ubanu mamas. Ukarabo. Yes. Karabo easy. We can walk bafethu. Ngoba vele benwalka. It's okay. Uyayibona into le mhlambe ngithi ukunibamba under the shade. So awuthi yami niqale nini ukuthandana wena noKarabo? Siqale last year. Yeah. So mina mfethu ngicela ukubuza ukuthi ko wonke amantombazane mfethu akhona mfethu yini lene kwenza ukuthi wena uchoose uKarabo mfethu? For me no special yabo. Special? Yeah, ni personality yakho igrand, usibamba grand ne? Yeah. And wena ukuchunela lo mntana ukuchunela izinto ezispecial that's why naye special. Yeah. Power to that mfethu ngoba vele nami ngiyanibona ukuthi niyaphuthuma and nami ngizojika khona la. Wena sisoma what do you love about Teddy? Ngicela nize ngalana because of cars. What do you love about Teddy? I love the way he is, like his personality, yeah. His resembles, yeah, the way phathanga khona. Yeah. So when akakaza kubonisa ama fat and sets nje lokho niqalile kule relationship. Next and nganyuwa if he does yo. Issue. Owakho awufuni ukumshare namuntu. Kahle injalo vele. Ziyakhala bafethu uyazi ke mfethu woof inja yami awunja yami ayifethu uphethe mamas it's Kimberly king so when it's from do you trust Teddy vele kakhulu shem ngiyazithemba vele in a scale of 100 I'm gonna say 100 inja yami do you trust the mamas? Yeah, 100% sure ngiyam trust in a scale of 100 sure akaza kubonisa ama fat and set akaza hayi next. It's a purple king mntanami. Ngicela umuphi yakhe mfethu nje just nje mfethu. Yabo? You will never know. Maybe it's the last song. So, nice. All right. So njami what we do when mamas now with my brother ukuthi on this show into esiyenzayo mfethu we have this thing called couple switching phones yabo. Ilashintsha Ini? It's called couple switching. Uyayazi insizwami couple switching phones. Ngiyayizwela mara why thina? Angithi niya date and angithi niya trustana. Angithi uyamtrust umuntu wakho? Yeah. Ne? Awuthi yami uthini? Ayisha ethama amafoni angenapha amafoni manje. Awuthi yami ushap? Angithi awucheat wena. Uyachita mara amafoni angenapha. Uyasithemba 100%.
Ikhona nimama zokhuluma nalelinye ngaphandle kwaleli on the phone. Alikho. Ne? Alikho. Yeah. So wena sisiwama unenkinga vele masishintshana ngamafoni angithi? Mina nginankinga ngoba vele mina ngiloya and ngifuna ukuba ukuthi vele kwenzakalani. Awu mama, it's privileging. So wena nje amuthini? No, phela mfethu makuthi khona into oyifihlayo mfethu sishele, makuthi khona you understand mfethu cause into engiyifihlayo. Ayikho into oyifihlayo. Yeah. Let's try phones then. Okay. Perfect mfethu ngicela okay, asishintshane amafoni. Njayami azoza kumina amafoni. Sure. Nazo mamazi Musa. Right now it's time for the famous question. If you don't like it, go home and sleep. It's time for what? Ini? The famous question. It's time for what? Famous question. Danko. Mamas, can I come inside? It's okay. Thank you. Alright? Smelling ngalani. Ngiyashisa vele mangikhama inside. Yeah, smelling ngala, smelling. Ngiyashisa vele when I come inside. Hey yo guys, it's about that time. Couple switching phones mntanami. I just came inside and it's about to go down. It's about to go crazy. It's a Kimberly king. Ay la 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 la. So tala ngephone yakho. It's okay. It's okay. Yeah. Grand. So pina ngeyakha ngithi wena nje yami. Ngicela ungipha the mini one. Thank you Musa. I've got Musa next to me. Behind the camera I've got my brother Wakhe. But before we go any further, what I love to do the most in this show is the chants. Wakhe, are you ready? Can I please get that? Oh, zoom, zoom, zoom. Super, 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 zumba. Super, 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 zumba. Zoom, zoom, zoom. Zoom, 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 zoom. Bambala njayam. No more cut to 10 minutes. So zoom, zoom, zoom. So zoom, zoom, zoom. Wait, njayam. Wait. Oh, I look agele. Are we looking? Are we look? Njayam. Okay. Alrighty. Guys. Now what's up? Ungangeni kuona nje uzopressa mase ngisho ne. Alright guys. We are on WhatsApp right now and we are about to type the chants. I love you. Yeah, utype lapha ukuthi I love you. Are you good? Right. Happy. Njaya mawuyibona wena la phezulu ku I love you njengoba uvela nje. Uyawathanda namakepisi. Njengoba uvela ngeke uyawathanda ne. Only relationship ukushona ngamakepisi. Opodla amanzi abafokazane bephodla utshana uyibele lo. Yakutshela uwe lo ne. Okay. Yabo love la so I combine. Okay, udelete. Ngicela ungithaphela lapho uthi I miss you ufake iheart. Sibone ukuthi what is Kimberly king. Awena samanda ukhuluma nabantu abaningi. Angithi phela uye kuphela la. Abakusheli. Ngiyashela mara ngithi angibanayi because ngiyazi ukuthi ngithathiwe. Delete I miss you mfethu utype uthi sex khona sizobona ukuthi abantu abathathiwe abakhulumi ngesex. Awuyiceli ni sex. Nalutho ba? Awuyiceli ne sex nje yami. Kanti nina imaki manizokwenza issue la. Well, how do you do it? Like nivele nibonisane nje ngamehlo ukuthi it's about that time. Sijelana in person ifone imosha isikhathi. Delete nje yami. Type lapho uthi it was nice seeing you. You'll never know. Hey wena. Yini inkinga yakho vele? All right. I'm great. Anjaya uyabona ukuthi umuntu wakhe yakuthemba kwena. Yeah, ngiyabona. Yeah. Uyabona ukuthi ifone clean ngithi. Yeah, I clean your phone. Una Facebook sis? Angina amanye ama socials besides WhatsApp ne? Yeah. Asingene ngama message. Utype I love you. It's okay. Bakhona abajolana ngama. Yeah, it's fine. It's fine. Noma yini. Ay. Fone bora kanje nasiswami kanti abafana bakusheli yini? Angibaqomi. Ungabaqomi ne? Ungabaqomi mfethu. Okay, bamba ke. All right guys, ifoni kaMamazi it was sweet and short. As you all know, bekuyizikindi zamantombazane lawa ayigqoka ngesama. That was what was happening there on that phone. Sweet and what? Sweet and summer. Zwile. Yeah. Njayam, are you good? Are you happy? Yeah, ngikreni. Cela usivulela mfethu. Sure. Ende kanje.
Eish. Hayi. Ay noma ngabe uzama ukuyikrema sisama ngeke uyibambele yani uyibonile? It's a pack. All right guys. Let's check. Okay. Now WhatsApp. Ungaqali. We're on WhatsApp right now and we are about to check that Chande said I love you. Not you, I mean type I love you. Yabon. Ukreni jam. Ankre. Sure this. Shit. Ngene kulofuna sibone ukuthi ithini. Hayibo. Nude pictures. Shit. Bathungu uyirarang mo. My sister now phela musukushesha. Oh. Fanele simbone kulofuna. Akabekanga ne-DP. Sister buya phela kulama nudes lawo. Ukuyibona? So njani ulufuna vele wena naye nenzani? Amaqala wami. Umaqala ne? Yeah. So uyakubonisa nama private part. Akathi mistake lapho. Butakiwe ne? So nina manitakiwe nibonisana issue la ilayi. Imadagaska vele niyayihlakaza nje la. Seswami khuluma nomuntu wakho nje. Kwenzakalani la? Competition le. My sister wo. Uchaza incause yabonakala lento ukuthi uchaza seke. Uchaza ini. Chaza phela awuthembi ngoba lokhu usazochaza phela. Yini kochazayo la? Chaza. Yabo nangu uyafona futhi ulufuna. Hayi bathi ibambe phela ibambe. Hayi ibambe phela not manje kanjani iyakhala. Phone else ngizoyiphula. Iphendule else uzoyiphula. System ngicela ungayiphuli. Ibambe phela. Sister ungamshayi sister. Why ungayibambi kanti le call out yami? Angiunderstand why. Ubani ke lo phone nayo? Angazi ngicava ukuthi ubani lo phone. Angazi. Ulufuno. Ulufuna nginyasho ukuthi umntwana esekhasilami. Umntwana esekhasil lakho nenzani wena naye? Sister musuku uba nepower man. So wena sister njengoba ubona Relax. Okay, awuthiya umntwana sekhasi lakho ne? Akunankinga awuthiya ngesimfonele. Yabo the reason why mina ngesimfonele ulufuna. Angifuni ukuqhatha wena nolufuna. Ayikho lento ekhulumayo. No sister. Angifuni ukuqhatha nolufuna awuthiyami. Angifuni ukuqhatha nolufuna because uzomluza lo muntu okuthandayo and umuntu ozomdinga ulufuna. Njengoba sesitrenda naso. Ish ulufuna. And Simba. Ima sister. As-check futhi ukuthi mhlawumbe ukhuluma utype labo bani sex mawukuthi ulufuna uyavela shothi sesizobe sazi ukuthi yena lufuna bayadlana angithi awuthiyami ngicela ungayimisi ifoni yabantu asinayo imali ukuyikhokha ngicela please type uthi sex nangu lufuna nangu lufuna awuthiyami akekho munye She's the only person must here. type delete sex uthi I miss you Subona uthi akaveli nilufuna. Kanti wena ukuphi? Uphindwe nokuphindwa mina nguma archives. Kanti ngithina uthiyami? Sisona uthina uthiyami kumuntu wakho nangikhuluma naye. Sokhuluma sithu ngiyacela tu. Wena sisomo uyakuvuma lokho ukuthi nikhulume niyi-2 nje obekwenza isilima. Kanti sister kanti ubuye ushaye futhi. Buthi angijwayela lo. So wena sister uzoqhubeka naye utshole na njengombona ukuthi akufebele. Ngifuna ukuthola lo lufuna ukuqala bese ngizomlahla. Okwamanje angikwazi ukumlahla. Ungakamtholi ulufuna. Ulufuna uzokwenzani kuyena sister? Yini ofuna ukuyithola ngolufuna? Umbuzo ukuthi yini lengaka bayihlanganisayo. Bajola kanti wena uboni ukuthi bajola ngoba nama-nudes wabonile. Kanti yini enye osayifuna? Ngikhona. Awufanele bajola ungekho. Hayi sister not ukuthi I'm against you but angikuhlukanisi nomuntu not ukuthi angikuhlukanisa uthiyami not ukuthi I'm against you umuntu efanele ngabe udila naye nangu ulufuna kahlangene naleyo nto ulufuna washelwa waqoma so uhlanganaphi ulufuna nezindaba zakho Shukuthi lento kudala dila ne-out yakho ke wena singalokho sifuna uku-involve olufuna so ukuthi ngidile la ithi ngithathe le phone ke ngiyiphule once ukhuluma nami ngiyacela sithina sami ungayenzi yazi Musa fanele umiyeke kancane uma isithatha ukudabula impama kancane ngoba uma ibrother vele ukuthi uyayenza lento ayenzayo no ngingikwazi sister ngidina abokushisa kanjani mina ngenzeni mina nawe uyangishisisa wesi ngicela telefone why mina ngifaka ngengikwazi letha le phone hayi wena sister yazi ngabo ngekho kuba ngiyazi zonke le nonsense kodwa mina ngikusizile hawu manje usufuna ukuphula yazi basho bathi into ongayazi ayikulimazi manje wena sister ubu right on ukuthi uyafebelwa wena ngcono angithi angazi ngikusizile bebe kwenza isilima wena uhappy ngoba isilima wena hayi ukuthi ngihappy angithi bengingazi ukuthi uyisilima yeah at least ku right ukuthi ubungazi mengazi
iba buhlungu ngaleyo ndlela. So letha le phone ukuthi sister Bhuti nawe ungiyekele tu. Awuthembi ngcono ngikunika ifoni yakho mfethu. Okungcono sister bengizama ukunisiza mina wena usazoqhubeka utshole na njengoba ubona ukuthi uyakufebela. Yena ngiyamthanda mara ngizozicabanga. Awuthembi wena mfethu indaba abantu ungaxolisi ngoba umuntu wakho usazoyicabanga. Manje why sister ufuna ukumshaya? Ngoba uyangijwayela. Ngifuna nolufuno wakhe abone ukuthi ungijwayela amasimba lo. Cela calm down, ngiyacela, cela calm down. Wena awuthembi kanti ubuya kushaya yena umamanzi. Ubani akazi. Phela namhlanje uzokufundisa isifundo uyambona. Guys, siswami sacanga ngashayani yabo. Ngiyanicela nizame ukuyilungisa lento. Umzali uyayifebela and mhlawumbe nawe unama reasons akhe ukuthi why efeba. Why kanti wena mfethu feba? Aish. Why ke mfethu uchithela umuntu omoyi kanje mfethu? Angeke ukuthi angikho for a relationship naye. Is serious. Angikho ready. How mfethu kanti 7 months yonke down the drain. yabo uthi ngikusize? A whole 7 months. Kube manje maybe sengithole umuntu like mina naye so build the future and then nizoyenza lamasimba lawa yenzayo. 7 months ngitshela ukuthi ayekho serious. Kade ayapi? Beniyapi nina manje? Bengathi ngisamall. Yabo sister mina ngikusizile ukuthi uhanjiswa yilo amamall ebengakuthandi ebengekho serious ngale relationship and then uthi mina ukungcono into ongayazi. Nawe bhuti usibambe off guard ay. That's why it's called Niyathembana na couple switching phones mtanami king changer cream dela cream in the streets of Shawela Mprawami. I'm sorry ne. Yeah first I'm sorry first ukuthi uyafeba. I'm sorry ukuthi ubungekho ready ngalo muntu but bekufanele umtshele first ukuthi asamthandi first. Aish. Cela sikhulume ke ngicela ke. Wena sister uyafuna ukukhuluma naye? Angikhayi bhuti ngicela ukubuyela kithi vele yabo. Hayi sister it's sikudedele ke mfethu. My brother, hayi mfethu ku right bafethu. It's about that time couple switching phones. My name is King Changer Cream Dela Cream and in Shawela it's Kimberly King, it's going crazy bafethu. CMTV, King Changer SA. Ziyakhala mntanami. Hey yo boom, it's your boy King Changer Cream Dela Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Changer ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi.